Siyacela uze la mntanami sikhulekele sikhiphe amadimoni obugebengu. Amen. Namhlanje siyabukhipha ubugebengu. Uyona ungahlala la uhleli khona kude ukhaya ikhaya ikhaya mntanami. Ukuthi nishona phansi noma niyasukuma kumnina lokho bazalwane. Silo mamhlongo ngalomfana wakho isigebengu. We mamhlongo, ngithi mina ngiyayifuna ifoni yami mamhlongo. Mina ngifuna nifike lapha bethi bayangithandazela. Shintshe yonke into kube manzi phansi. Thathe wonke amafoni abo. Kuyenzeka. Finyana somkhosi ngathi sithatheka kancane la. Yes, man. Yabo minister. Mungathi elunge kakhulu la yini. Uminister simdalelile inombolo zakhe. Samanje salapha kwibhubesi, saligqobisa ibhubesi. Lasayini. Esayinani? Sayinile ibhubesi. Uphi usibhamu? Sibhamu akekho manje. Simdalelile uminisi inombolo. Kodwa asasiletheli umfana. Phumela amasosha. Usebenza kanjani usibhamu engekho? Uphi lo mfana lo uziro? Nakekho futhi angithi. Awuzwe ubalekile kodwa uyagagqoka emhlanzeni. Yes, man. Yabo iminister. Phela ukuthi ibhoza la. Ihlonyele somkhosi, ngiphatha lamaphatha ongilike njani. Ngenziwa kanjalo. Bafana. Kuzomele ihlomhlasele manje. Awungishisele ugwayi lapho. Shisa ugwayi. Yeah, mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka dlozi lami. Oh mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka thonga lami. Oh mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka dlozi lami. Wedlozi lami, akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Wedlozi lami, akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Wedlozi lami. Yeah, dlozi lami. Akuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Ngiyashweleza kimi. Ngizoshamba. Mfethu usufikile. Yabe ngithi ngisazofika lapha kuwena. Ngithi ngizokukhokhela into yakho. Kodwa-ke bengingakafiki bengisemsebenzini. Ngoba ungibona nje ngikhathele bengithi ngisazoshaya amanzi. Anginendaba ukuthi kade uyephi ngasiphi isikhathi. Okubalulekile engikuzele la. Hlala phansi. Ngiyezwa ngokwami. Ngithi ngizokunika uma sekuphela lentwana. Hey, uyangibona la ngibuya emsebenzini. Ngiyeza insuku ezanele kabi ukuthi uhlanganise zonke izinto zami. Namanje uzongitshela ukuthi awuphethe ngokwami. Ngiyacabanga-ke lokhu ukuthi kuzonginikeza le mali engiyidingayo. Le wena ongayikhokhile. Uma-ke kodwa ingahlangani yonke, sekuyoba kuwena-ke ukuthi uyayiletha. Noma ngizothatha yonke into engiyikubonayo la endlini futhi engiyithandayo. Kukuwena-ke nsizwa ukuthi ulimisa kanjani ibhizinisi. Leyo laptop eyengane yasevasithi leyo laptop. Ngiyacela babe, ngcono nje uyishiye uthathe enye into nabo sofa ungabathatha. Hlala nami naleyo nto mina. Hlala nami nalokho. Uma kuwukuthi lokhu engiphethe la esandleni sami akusikhokhise lesi sikweletu lesi ongikweleta sona. Ziningi kabi izinto engingayithatha la endlini yakho. Ziningi. Asithembe ukuthi kwazona zizosikhava lesi sikweletu. Uma zingasikhavi, ukubona kwakho ezigade emthini mfana wami. Sazobuya. Please, kanye utshwala la. Mali yami ikhona. Ish, hey brother, bhodloza bengithi bengiqeda nje ukwenza la ngiza kuwena nje. Hayi, sengikhona. Hayi, njengamanje. Brother, na. Bese ngibona inkinga bafana ngiyophi nje ngingasi mfowethu Ngoba nje ukusebenza nawe ngiyazi into engiyifuna. Awufuthi Umsebenzi ningenzele wona. Ngiyo 24 hours. Bangusana. Zil. Shesha ntombi. Minister, minister, minister. Myekeni man. Myekeni lo. Yes, man. Qhamuka kuphi wena? Eh? Sale empini. Wena. Spam. Sale machine wena. Eh? Usale machine. Ayila lana. Ungaphindi ushayise la. Mekwaphindwa shayisa la. Abafana bamazongiyisa goqanyana. Izwakala abafana? Izwakala. Maphatha. Wena. Uba wena. Eh? Uyivusa le bhari le. Oh, bhuti omdala ngithe ngehla lapha ekhumbini ngamfice phansi ngathi othi ngimsize, wathi asize enganeni ngala, uthole usizo kahle. Sesifikile. Usengane la eThekwini? Ah, isikole nje umsebenzi nje kukho kutheni. Bafana. Fakeni kulayini. Hayi, hayi. Bhuti. Leveni. Letheni la. Lela la. Sethekwini la, sedubane la. Awuhlangane nami ehlonyana somkhosi inkanyamba. Ngilekejani phansi lamaphanda. Mathuba omsebenzi awasekho. Mathuba omsebenzi awasekho. Ngakho ke lo ngisamfunda. Wena so omunye wethu. Zosipanela mina. Ngizwakala? Ukubuza inkontileka bhuti, umsebenzi kanjani mhlawumbe? Sabuza. Uyabuza. Uyazi ukuthi yini le? Ngiyazi ngokubona. Ngizokufundisa ukuthi yini. Lo msebenzi sifana ngazi iy'ntshiza zamaphansi. Molo, thathe njengomunye wenu. Wena, suka emehlweni ami. Ucishile nalokho wena, tholele enye ilight. Susani lo emehlweni ami. Soma. Yo, hamba, hamba. Yo. Yo. Yeah. Yo. Ah. Sicela usikhanyise. Yeah. Sicela usikhanyise. Ah. Sicela usikhanyise. Sicela usikhanyise. Nkosi yabaswele, Nkosi yamaphanda, sicela usikhanyise. Nathi sibone Mtatazile. Iphethe le nto. Uyiphanda manje. Yazi? Phandwa ngayo le nto le. Boss. Qinisani. Qinisani. Amen. Zoba right. Hlonyana somkhosi nje. Sebenza. Manje Khululeka. Ngesakho. Ngikubekela indawo yokufihla ikhanda manje. Simanje. Namanje uSandile akakabuyi kanti le ngane izobuya nini? Ngiyafa indlala. Ngizenzele. Sofela emanyaleni phela. Kwa Thembisa. Hayibo, imani. Kwenzakalani la kunini? Oh, uphe ubhuti wami lo. Ubhuti wakho lo? Yeka isikhathi sami ngikulalela. Ngilalela imiyalelo yakhe ngiyaleza. Ungithembisa isithembiso sempilo engcono kanti usidlisa satshanyana ngangcono ukuba satshelana amaqiniso. Mina ngifike empilweni yakho wanginika uthando ebengakaze ebengasoze ngalinikwa nanombani empeleni lubanzi lijulile ayikho indlela yokufanisa loluya thando. Wayenza-ke indaba wangishiya empeleni kangithukuthele angithulile ngihlushwile mbuzo enginaye edinga iy'mpendulo angani wathi uyobe isihlangu sami umpheme wami okuphephela seliqalile-ke liyani izulu.